ngoSolomon. Malibona igama lenkosi. Funa ukukhuluma ngoSolomon indodana kaDavide. Hallelujah. Now uDavide ephizweni lwakhe nasekuhambeni kwakhe noNkulunkulu kunesikhathi la ebona umsebenzi emkhulu uNkulunkulu amenzele yona waze wafisa ukuthi no uNkulunkulu akakwazi ukungenzela izinto bese mina ngamenzela ilutho. Lesi iBhayibheli wayesiyaplana ukuthi ngizokumakhela uNkulunkulu indawo la khona ezotholakala khona. Malibonke igama lenkosi. Now lithi iBhayibheli uDavide esahlela lokho ukwakha akhela uJehova ithempeli lakhe. Lithi iBhayibheli wahlanganisa yonke ingabakade naye imali waqoqela wahlanganisa ukuthi akhande imaterial azoqala ngayo akhela le thempeli. Lithi iBhayibheli esekulezo inhlelo lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu Davide lento ofuna ukuyenza inhle kodwa angeke ukwazi ukungakhela indlu yami ngenxa yokuthi izandla zakho zigcwale igazi. Malibonke igama lenkosi. Wathi uNkulunkulu noma kukuhle kanjalo kodwa awuyi kuyakha indlu yami. Nikhona bazalwane? Lithi iBhayibheli kusasenjalo uDavide eseqalile esewazwile lamazwi. Lithi iBhayibheli kwavela uSolomon. USolomon ezotheka over kule sakhiwo sikababa wakhe uDavide ukuthi akhele uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli wathi uma ngabe ezaqale bekela esezoqhubeka akhele uNkulunkulu indlu yakhe. Lithi iBhayibheli uSolomon wayesiyanquma ukuthi angikwazi ukuyakha lendlu ngingakababeki abayodumisa. Nikhona bazalwane? Uma uSolomon eqala enyusa indonga lithi iBhayibheli kwakukhona abantu ababedumisa. Bathi bebedumisa zaqala zanyuka indonga. Uma zenyuka indonga badumisa ngala. Lithi iBhayibheli lami uSolomon wayesekala ukwakha. Ingakho lithi izwi lenkosi uma uzofunda verse number 27 kepha uNkulunkulu uyakuhlala impela emhlabeni nabheka izulu lezulu lamazulu alinakumanela. Ngamanye amagama uSolomon uma ebheka isakhiwo noma ebheka le thempeli wayebheka ukuthi le thempeli alikho enough uNkulunkulu. Kodwa ngenxa yesithembiso sikababakhe uDavide kwakumele ukuthi ayakhe. Siyabona izandla abazalwane abasekhona bathi hallelujah. Now uma uDavide seyakhile lendlu lithi iBhayibheli kwamthatha iminyaka eyakha lendlu. Lithi iBhayibheli seyakhile wayesengena phakathi kule thempeli. Uma ngena kule thempeli lithi iBhayibheli wayeyedwa. Kungekho muntu kuye yedwa uSolomon. Ingakho sithola la esifunda khona sekhotha lombhalo ethi wena uNkulunkulu ophendula imthandazo kababa uDavide. Ngimile kule ndlu ngiyakhuleka. Lithi bonke abayongena kule ndlu wena Nkosi obezwa. Wena Nkosi baphendule bese uyabathethelela. Ukhuleka nomthandazo uyedwa kule ndlu. Ubheka isakhiwo. Ubheka abantu abangakangeni. Ubheka umusa esawufumene bese uyakhuleka ethi Nkosi wena uNkulunkulu ngiyakwazi uNkulunkulu ophendula imthandazo kababa. Ngamanye amagama uDavide akasukanga wathandaza umthandazo ovela ngakuye kodwa wathandaza umthandazo owasebenzela ubaba wakhe uDavide. Ingakho noma sekhuleka ukuthi baba ngimile kule ndlu. Yebo Nkosi ngime kule ndlu ngiyakhuleka. Ngithi bonke abayongena
lithi wakha nemishinosi ngaphandle. Lithi iBhayibheli ekade ukusho lo mkhuleko wathi umephuma kwabuya insizwa abadala zimpunga zasongena kule thempeli. Walibonga igama lenkosi. Babizwa umthandazo. uSolomon akamisanga imvuselelo. uSolomon akakhokelanga abantu abo-10,000 abazomisa abazokhuluma bayoshumayela. Kodwa lithi iBhayibheli wahamba ngamadolo wabiza abantu bengekho bangena ethempelini bamkhonza uNkulunkulu. Uthi amemezele namhlanje ukuthi bonke abantu abangena kule thende abangena ngalomnyango inkosi mayibezwe, inkosi mabaphendule, inkosi mabathethelele. Haleluya. uSolomon wathandaza phezu kwemthandazo yeLida. uSolomon wathandaza phezu kwemthandazo kaBaba uDavide. Ingakho noma sethandaza athi wena uNkulunkulu ophendula imthandazo kaBaba uDavide. Ngamanye amagama uthi noma ungasangiphendulanga mina, phendula ngena kabani kaBaba uDavide. Uthi bonke abantu abayongena kule ndlu zintathu izinto ezibalulayo. Bonke abayongena kule thempeli wena Nkosi wenza njani? Obezwa ubaphendule bese uyabathethelela. Haleluya. Obezwa ubaphendule ubathethelela. Kungenzeka kunabantu bazalwane sasindiswa nathi sasinezibi. Kodwa uNkulunkulu wathuma kuminyango kaNkulunkulu, kubumgcojo kaNkulunkulu wathi bethandaza wherever la wayekhona eDavidton. Kodwa uNkulunkulu wamuzwa nathi yasizwa. Emthandazweni owayithandaza engekho la, kodwa yasilanda la besikhona. Mina ngomunye wabo wathi bethandaza ngangekho ngingamazi, kodwa kwathi bethandaza uNkulunkulu wathi mayezwe yena wabambeka mina. So siningi iprofetho asiprofethiwe since 2011 until now. uNkulunkulu bazalwane makayiphendule, uNkulunkulu makayizwe, uNkulunkulu alithethelele. Asambanga kahle endleleni. Kunezinye zezinto kuze kube manje, kusukela 2011 kuze kube kulonyaka, kunezinto esingakamenzi ezona uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu usasizwa. Futhi uNkulunkulu usasiphendula bazalwane. uNkulunkulu usasithethelela. Wathi uSolomon uthi Nkosi bonke abayongena kulo mnyango noma bengenazi impendulo, Nkosi wabaphendula. Malibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli kwathi umekade kusho lo mkhuleko kwase kugcwala inkazimulo kulendlu yaze yaphumela ngaphandle, kwaphuma umthandazo wayevangela. Uyini khona bazalwane? Ekade kusho le prayer lithi iBhayibheli akaphumanga wahamba ekhipha ama-invitation, ngicela uze enkonzweni yami, kukhishwa ama-post, ngicela uze siyakhonza. Lithi iBhayibheli wahamba ngamadolo. Bandlela namhlanje senifuna ukusetshezela kube khona oyokhuleka bese sibheka ngomkhuleko wakho. Hayi uma ubishophi sekhulekile, hayi sokuphelele. uSolomon wahamba ngamadolo. Lithi iBhayibheli waze waphuma umthandazo wayolanda abantu. Haleluya. Walibonga igama lenkosi. Ngizothi namhlanje uNkulunkulu makakuzwe, uNkulunkulu makakuphendule, uNkulunkulu makakuthethelele. Zonke iprofethi ezenziwa kulendlu bazalwane, iqiniso kukhona okungakaphumeleli, okungakenzeki noma kungakabonakali since ministry yaqala, kodwa ngizothi namhlanje uNkulunkulu makaphendule umthandazo yakho. Haleluya. Bazalwane, nokuthi ukuthi asishayeke empilweni. Nawe ufakazi kuyenzeka ukuthi noma sokhuleka ukhuleke sonele ngesisu.
niyazi bazalwane ukuthi ngalesi sikhathi uqala ukusindiswa kwakuthi njalo ngo-12 uvuka uthandaze ukhale kuNkulunkulu, kodwa manje akusenzeki. Bazalwane, hayi ngoba uNkulunkulu ayingakuthandi, hayi ngoba futhi ungenawo amandla okukhuleka, kodwa kunezimo ezinjani ezisidindezelayo, kodwa kusanemthandazo eyathandazwa ilida okuyiyona esakusastene namanje. Senzohlala phansi. Kunemthandazo eyakhuleka ubaba umpostoli. Mhlawumbe sizokhumbula abazalwane ethula ubufakazi silapha endumo kaMwana. Uthi before ekhulekela abantu wayekhulekela ihlanga. Mhlawumbe angezwe. Ubufakazi belida namhlanje esikhonza ngaphansi kogobo lwayo wakhuleka ekhulekela ihlalo kungekho muntu. Haleluya. Kulo mthandazo sengiyabona kwakulandwa mina. Ngiyabona kulo mthandazo ethandazela lesohlalo lesihlalo ngahlala kuso mina. Wabazalwane, sengiyabona ukuthi kunemthandazo ethandazwa indoda kaNkulunkulu ukuthi noma thina sesikhathele ukuthandaza ethi uNkulunkulu sengizophilisa for the sake wena uyameyama yakhulekela wena. Haleluya. Bazalwane, uNkulunkulu uphendula umthandazo. Solomon waba nenhlanhla ukuzala ubaba othandazayo. Sengathi ngalesikhathi sisithi uNkulunkulu angasivusela abobaba abomama abamazi uNkulunkulu wabo, ukuthi noma izingane ziphuma zobhala ama-exam zithi uma zisephepheni zithi mina ngeke ngihluleke ngiyamazi uNkulunkulu kamama nobaba. But namhlanje siney'ngane eziphuma ziyothatha izinto ezithile kodwa kukhona umthandazo. Bantu abasha, kune protection oyithola because kunomama othandazile noma kunobaba othandazile. Akusho ukuthi wena ngenxa yokuthi njalo umama uyamuzwa ukuthi emthandazweni wakhe ubiza wena, njalo emkhulekweni wakhe ubiza ifamily yakhe kulowo mthandazo, akusho ukuthi wena ungasathandazi. Especially kubantu abasha siyavila lapho ukuthandaza. Ngizophinda futhi noma kubuhlungu njalo, especially kithi singabantu abasha siyavila lapho kenza njani? Kuyiqiniso sisithi ungabuza nje abantu abasha ukuthi uma wakho wagcina nini ukuze uvuka uthandaza nje ebusuku, akekho noyedwa but simanje ukuthandaza uma sesilapha phakathi kwetende sokukhona abantu phakathi. Umthandazo njalo angisho ukuthi akuwona, kodwa umthandazo oyenzela thina ukusibuke ukuthi uyakwazi ukuthandaza, ngoba lithi iBhayibheli uma kukhona utho noma kukhona isimo esikhalisayo oshone ekameni lakho uvala umnyango uthandaza, asikwazi ukukuza uthandaza la kodwa ungakazi uzwakala ekhaya. Sinabo abantu abathandaza abangomsindo kodwa sibadala la emakhaya abazwakali. Ukuthandaza siyathandaza kodwa uma sila angithi khona ubaba umsindo uzongibona uma ngasathandaza. Phela nami kumele ngibonakale ukuthi njani uyathandaza. uSolomon wangena kulendlu kungekho muntu, wathandaza yedwa wabheka phezulu wathi, Baba wena Baba uNkulunkulu ophendula imthandazo kaBaba uDavide, ngime kule ndawo ngiyakhuleka, wonke osoma wonke umuntu oyongena kule ndlu wothi uma efika wena uNkulunkulu umuzwe bese uyamphendula bese uyamthethelela. Mhlambe
ubaba uMsiba ngasifakazela uma uyindoda kaNkulunkulu kunesikhathi la khona ophuma khona uhamba uya kwi-altar yakho noNkulunkulu uhlala khona uthi Nkosi nathi inkonzo kaJune 16 isemnyango Nkosi angazi ukuthi abantu ozongilethela bona abantu abakwizimo ezinjani kodwa Nkosi ngimile kulendlu usho wedwa zingekho ingane zakho kungekho khonza nabo kodwa ukhulekela inkonzo engakabibikho ubabona abantu abafikile ubabona abantu baphulukiswa uwedwa thina sesafuna udumo thina sesafuna yini haningibona nje sesimakhoza bengithandazela lenkonzo uyibona nje namandla kanje bengithandaza uyibona nje bengijani bazalwane bengithandaza uDavide bazalwane ohambeni lwakhe uNkulunkulu wambiza waba nezimpi eziningi wakhipha igazi eliningi ingakho kwathi noma ngabe sekumele akhe indlu kaNkulunkulu wathi uNkulunkulu noDavide nakuba kukudla kodwa ngeke uzungakhele wena indlu kodwa indlamizo yakhiwa yini ingane yakho ingakho bazalwane uma uSolomon esethandaza uthandaza bese khotha imthandazo kaBaba uDavide uthi ngamanye amagama baba uDavide la ungahambanga khona wafika khona mina sengiyoqhubeka ngoba ngimbonile uNkulunkulu wakho bazalwane bantu abahle asekeni ukusonda too much uzophinda futhi bantu abasha asekeni ukusonda too much sesonda kakhulu ebadleni kaNkulunkulu ufuna ukukhuluma nabantu abasha ngoba kwi-age yabo asekeni ukusonda haleluya asithandazeni asibe nabantu abasha abathanda umthandazo malibonge igama lenkosi khona nje kusukela waqala nje unyaka kungenile nje kungena ama-KFC make ungiphathele kungena asisekho isikhathi sakho noNkulunkulu kathi wena ukhuluma noNkulunkulu ingakho phela abazalwane uma ngaba amadimoni sengizohlala phansi uma ngaba amadimoni abona ukufika uJesu nje khuza umoya bese uphuma kalula bese bathi hawu thina simkhulekelile kodwa kwenzekalanga ethi uJesu phela kuneminye imimoya engeke yaphuma ngaphandle kokuzila ini ukudla ngamanye amagama kunohlobo lwamadimoni olucheka ukuthi wena umkhuleko wakho umningi kangakanani bese ubalansisa ngokuthi wena njengoba uzofika uthi out namhlanje wena wathandaza mina utophinda futhi bazalwane kunezimo ezizonqothwa ngamandla necapacity yomthandazo oyenza nsuku zonke bese ukuthi uma uya kumadimoni amadimoni bese efika yabalance ukuthi hayi lo akasichantseli uyathandaza uyayazi into yakhe manje thina sewathomela amadimoni fika la namhlanje bangathandazi kusukela 3 years wonke uzaqala sokune demon phambili out likhahlele lithi lithule nje demon lethalo uyasiphaphela la ukala kuzosikhipha namhlanje sesinesikhathi esingakanani sikuye wena unesikhathi esingakanani wazana noNkulunkulu ngizothi namhlanje noma yophi umthandazo eyathandazwa leader ubaba umpostoli ubaba bishop ngizothi namhlanje leyo mthandazo nalezo prophet ezaphuma uNkulunkulu eyibuyisa phezulu kwayo namhlanje inkosi manizwe inkosi maniphendule inkosi manithethelele uNkulunkulu anibusise.